Athi. Lathalata. Kisimongmong. Lathalata. Kisimongmong. Lathalata. Hawu. Lathalata. Ay. Mukhulu. Hawu. Kisimongmong. Hawu. Mukhulu. Hawu. Kisimongmong. Hawu. Super. Kholia. Super. Kholia. Wesibeko, uthi ubone kahle nje. Bebengashaya indlamu. Hoy. Ngiyawazi umehluko phakathi kwedlamu netoyitoyi. Nokuyitoyitoyi lethe ngiyibone la. Toyi. Manje shono ke. Awuzwanga ukuthi bathi bayapi ngale nto yabo babesuka lapho. Cha. Kodwa ngibonile ngathi konke abaphezwayo. Alright. Nithi forward, never. Backward, ever. Phambili. Ngizwa kahle ke Sibeko. Kumele sibavimbe. Bangayenza lento beyokhuluma ngayizolo. Ngizwa. Ngoba uma bengayenza lapha ehostel. Singaba konkulu inkinga. Yazi ukuthi mina ngizowenzani? Ngizohamba ngiye lapha ngakubo. Ngiyedlisa satshanyana. Kulungile lo. Kodwa uma ngingavelelwa ingozi, hayi. Faka Suqalileke manje ufuna imali. Suqalile ufuna imali. Thatha yokugcina le. Ngizwa. Hamba ke. Kodwa ngale Hambe ubabheka bangayenzi lento bebenza izolo. ngithenge nesakala empuphu. Ngifake mali ku budget yenu. Lalila ke Sibeko. Le mali iphuma esikhwameni sami ayiphumi kwi-budget. Qinisile. Hey, kanti futhi le mali sisebenzele kanzima wena Sibeko. Hey, thula wena. Wena hamba. Lungile. Shande. Ke moratuwa. Ke ditokelo difeng tseo? Re kopa o tseba. Viva, manto moratuwa viva. Ditokelo tsa ho dula mona hostel. Ditokelo tsa ho lwantsha botsotsi bo ketseng mona hostel. Viva! Viva! Jwale he. Re ketso ka pina ya rona e matla ya Mozabalazo. Hey! Kimoma! Mukhulu! Kimoma! Mukhulu! Kimoma! Super! Guru!